Siyanibingelela, siyanimongela. Lo khulumayo emsintezi emnandi umfana waSolundi. Namhlanje ke okwakho okwenzayo. Sithi ke sicela usubscribe ngaphambi kokuthi ubuke lento esikulethele yona emnandi kakhulu. Experience, Maskandi Mbhaqanga Experience. Namhlanje ke sihleli nentokazi uMagumede wodumo, intokazi yale empangeni. Siyazi ukuthi ke ine voice emnandi kakhulu. Kakhulukazi einsizweni ngamaskandi esuke ifeaturishwe khona. Sizoyamukela ke njengoba nazi ukuthi uma ukhuluma ngoMagumede ukhuluma ngobani. Engomeni eyithinta amamiliyoni. Siyamukela sawubona sisi uMagumede phansi empangeni. Yebo sawubona unjani bhuti? Uyaphila. Ngiyaphila. Okay, namhlanje mfowethu sikumemile la ukuthi uze uzochaza kabanzi ngempilo yakho ukuthi usukaphi ithini into. Siyazi ukuthi ke uyafeaturishwa kakhulu la engomeni zabaculi. Sike sakubona ucula nensizwe ulihle Qhakaza. Ingoma yashaya imiliyoni nabaculi abaningi nje osuke wacula nabo. Ithini into yakho uMagumede ubani? Siqale la. Ubani uMagumede usukaphi? Soqala igama lami ngujabulile Sibongo Magumede, ngihlala eNtseleni. Idolobha ke sithi Impangeni noma sisebenza eRichards Bay. Yeah. NgingoseNtseleni nje isigodi mazimazana. Isigodi mazimazana eNtseleni. Idolobha leni Impangeni. Yebo idolobha neRichards Bay. Richards Bay. Siphakathi neBay Impangeni. Uyala uthanda khona. La ngithanda khona. Inkohle wentombi eqoma la ithanda khona. Kulungileke lana ke emculweni njengoba imculo iminingi kangaka kukhona ukwaito kukhona hip hop ungene kanjani ithini into yakho la emculweni yini ekwenza ukuthi ungene emculweni wesintu maskandi eqiniseni bengena umuntu okhonzela uMaskandi ngangumuntu wayekhonze nje igospel kwasho khona ukuthi ivoice ke iyavumela konke ukucula emhlabeni kwasho khona ukuthi ngizokwenza ivideo yengoma eyodwa yomunye umculi owayithatha ivideo wayi-uploada on Facebook, TikTok na Instagram. Yahamba kakhulu ivideo engayenzi ubhuti uKhayelihle Shobedi waseNtseleni owayedume kakhulu ku-TikTok ngokwenza amavidiyo aseNazaretha. So wase upload ivideo yami on TikTok ngatholakala kanjalo ke ngaqala lapho ukusebenza kwaze kwaba kabili futhi uMkhuzane waMpungose engifayela nje amavidiyo ami TikTok na ku Facebook. Ilapho nje ngaqala khona ukucula ingoma kaMaskandi ngathola ukuthi umsebenzi mningi kakhulu ngoba kucaqiniseni igospel yazi ngisebenzele. Kodwa nganele ngenza ivideo yodwa nje kaMaskandi hayi kwayiyela khona. So ke Magumede ngiyathola ukuthi waphushwa umuntu wayidume kakhulu ku TikTok until into yakhe ivele wawugcile kakhulu ku gospel wakwa recorda ne studio mhlawumbe igospel noma awuyinto owawuyicula like ku TikTok ku Facebook kanje. Kwangeyona into engangarecorda ngaze ngarecorda nje ngaqala ngoMaskandi mina ungene e-studio ngirecorda ingoma. Hayi ngisebenzele nje kakhulu igospel ngifuna ngisho. So ke Magumede ngifuna ukuchecka la mfethu njengoba ka usutholile ithuba lokungena kuMaskandi ngaphambi kokuchecka ukuthi usebenze nobani. Kube njani umnzima ngoba umuntu wesimame ukuthatha iadvantage ukuthi mengisondela kuwe ngizogcina ngiyithuka sesenza umhlobo sesikwazi ukuthi kube nesikwenzayo ngale. Kube njani umnzima okuthole ekusondeni kwakho kuMaskandi ngoba phela zinsizwe ezigcwelela. Ayumzima ke angibhekanile nabo big time. Ngibhekanile nabo ngize ngimention igama lamuntu ngize ngisho okuningi kodwa nje ngibhekanile nabo. Kodwa ngikholele ekutheni umuntu especially wesifazane uyaye uzazi ukuthi ufunani. Ngikholele ekutheni uma uzazi ufunani akumele uthi ufika nje ube wenza izinto engahambelani nomthetho wasekhaya izinto ngikuzenze nje usekhaya igcikeni. Ngikholele ekutheni umuntu uma usebenza naye usufana nomfweni. Into futhi engiyisho ngisho ngabe kuthiwa sengimngakanani akusoze kwenzeka nangelilodwa ilanga ukuthi ngitholakala sekuthiwa sengithanda nomculi ubani noma sengilala nomculi ubani cha akusoze kwenzeka nangelilodwa noma sengilala noproducer ubani cha into engayizenzela nesithembiseni futhi ngibonga uNdoni kakhulu ngalokho ngoba uyena wathi ngesikhathi sengivela nje kubantu wangikhuthaza wathi sisi ngiyabona umsebenzi wakho omuhle kakhulu so uzunga ulimanzi kuyakusiza ukuthi uzazi ukuthi ubani uyiqhelanise nje nalezi zinto lezi zokulala nabaculi noma nokwenzani kuseceleni akakumenshina ukuthi obani nobani bayakwenza ngani cha kuphela nje wayenyala njengomuntu osenesikhathi efikile endimini ngase ngithi ngoba mdala ke vele sonke siyazi indlela ibuzwa abantu abaphambili ngase ngithi nami cha ake ngithathe lezi inyathelo zakhe ayi cha nami ngiyabona ukuthi ayiyangisebenzela kakhulu
angifuni ukungasho kuyangisebenzela ayikho ebuhlungu nje ukuthi usuke ekhaya uzosebenza usuyobona lo muntu nazana naye ninqoni manje laphana yabo ngisho ngabe kuthiwa ngisezwani phela umculo uyafika ethi ngizosebenza kulesi studio angeke ukuthi ungikhethele ukuthi wena iya kulesi noma iya kulesi uzohamba kanjani kuyosebenza kulesa studio sobekwazi unqo ayibeka amakomenti cha bafowethu okweni ukuthi niyasubscriber nenza njalo ukubuka usubscribe bese uyakhomenta usitshele ukuthi ikuphi la office khona uzizwa kamnandi kulungile ke bafowethu sahleni nayo intokazi yasempangeni uMagumede wodumo isinqazo sentombi indoni yamanzi kuhleli phansi ngabe niyabona ukuthi ngikhuluma ngani nemini kulungile ke Magumede ngifuna ukuchecka mfowethu njengoba ubeka ukuthi usisunduni wakupha amazwi abantu asebekhona indimeni asebebadala uma uyibuka usuka nawe usondele emculweni kaMaskandi ubuka usisunduni akaze ngoba akaze ngizwe ingoma umculo nosisunduni akaze ukufikele yini ukuthi kenenza ingoma nosisunduni noma akaze ukufise into enjalo mhlawumbe isikhathi asilafiki ngikulethe yonke into nesikhathi sayo yonke into nesikhathi sayo kuzokwenzeka hayi ukuthi ngiyafisa cha kuzokwenzeka khona ukuthi ke isikhathi sona besingakafiki sizokuhlela konke ngendlela yakhona ngoba vele ziningi indlela ekhona ngoba ku 2026 I think isazomile ngim-approach nje sibona ukuthi sikhuluma sifikisanapi ngoba sake sakuhlela ngisasaphazanyiswa yini sengikhohliwe ukuthi saphazanyiswa yini kodwa khona sake sakuhlela 2 years back kodwa nje khona la yilokho engakuthembisa ukuthi akekho ozoshona singakenzi lutho sobabili kulungile ke bafowethu Magumede intokazi yasempangeni njengoba nazi ukuthi uma hleli nomuntu siyesithanda ukuthi azizwe esekhaya la kwi-MM Experience Magumede ngifuna ukuthola mfowethu ukuthi akazi uyithole utrenda nje kuthiwa udibane nomculi nangoMagumede ubonakele mhlambe ephume hotel into ezifana nalezo la ngensizweni ngamaskani njengoba uyafeature yenzeka niyobook eGoli kuthiwa Magumede was ekhaya kungala muse eGoli kuyaphoqa ukuthi ubhuke noma ehlobeni so isimo esifana naleso akazi uyithu ukutrend into enjalo uma ukuthi kwakwenzeka wayithola ukusiphi isimo akazi nje futhi angeke kwenzeke akazi ngeke futhi lutho angithandi impendulo yakho akazi futhi ngeke kwenzeke ngeke kuze kwenzeke so ngoba Magumede uma usekhaya uthola ukuthi usukwazi ucula uMaskandi ne unama artist amakhulu yangithi ayibolonto unama artist anegama so ake ngikalekise ngami usuyadibana nami ngidumile usuyathola ngiyakucela akaze kufike ukuthi uyibone umuntu ongazi ufisa ukuthi umbathe naye ngoba naku udumile mina ngisuke emakhaya sengihlangene nonto ezimnandi i-celebrity engaka mina ngahlethi 1 ngathi 2 jambula cha lutho lutho angazi nje angazi asiceke isimi asayitholi noma mhlawumbe kanabisa lo njani ayicala bethu ngeke ngifuna la kuma fans yabo la kuma fans kubalandeli hayi wena sestrenda manje la sesinithisene noma sestrenda la sekuthiwa sibonele sisajola kanjani manje ayibhokeke kulungile bafowethu emsindi ezimnandi niyazi ukuthi okwakho ukusubscribe uhlale nathi uhlale nawe sikuphathela intokazi uMagumede wodumo intokazi ke namhlanje manje la makamera akuphapheki akumelezeki kodwa ke anginankinga ngoba ke namhlanje sihleli naye Magumede ngifuna ukuchecka mfowethu usenzele nezinsizwa so ukusebenza kwakho nabaculi yibabaculi usebenze nabo uhamba kanjani uma uzosebenza nomculi ithini into lapho babaculi usebenze nabo uhamba kanjani nje umsebenza nezinsizwa uyimuntu wesimanga sengisebenzile nabantu abaningi bangaphezulu kwa20 bangaphezulu kwa20 and bonke shem hayi bonke nginamanga khona ngakhokhela imali nonizi abakhokhela imali yami abakhokhi bonke nje futhi nje ngahle nje usazozala ngiyizwa ukuthi hayi bonke okay ngisebenzile nkosami nabafowethu ngisebenzile noBhuti Limit wakanala ngisebenzile noLihle waxhakaza ngisebenzile noMketule ngisebenzile nje kakhulu noSikhanga noShenge okay uShenge suke sengabantu abafana vele ngoba suke sifeature issues so kodwa nje ngisebenzile nje nabafowethu abaningi bayabancane abangakhokhi kodwa nje uhamba phambili Monisi Lalela manje. Ngicela ikhibe futhi ngiyayifuna. Uyayifuna? Ukuthi manje. Ngiyayifuna nje yodwa 30 seconds noma minutes ngiyocela.
ukuthi ngikhathenge ya akakhokha hayi akakhokha phela vele it's not like mhlawumbe ikhokhile and stuff cha akakhokha kodwa ngeke phela sineke imali yayazi yaqhatha mfethu imali yaqhatha nje yena kuphela umuntu oyinkinga sengikhuluma kakhulu-ke ngoba vele iblockade angithi sengikhulumisa nayilokho-ke kulungile awusamtholi angisamtholi-ke phela ubhuti-ke manje angazi namzaphi ngapha kodwa kunankinga lapho-ke ngisebenzile abafowethu abantu bangenzelile iqiniso abanye bangengenzela iqiniso kunzima ukusebenza nama-artist abaningi abathanda ukukuforwardela ingoma ukuthi ukuyizwa kahle ukuthi mhlambe uhambe wathi kanjani yes kumele uzofika e-studio kube ima uyizwa mina ngiyakuthanda-ke lokho kubalulekile nje ukuthi ucula into efika ngaleso sikhathi osungayirehezanga ayi yabona angifuna ukungasho yabo i-feature yami no-Limits uvale enganginalo bafethu uvale enganginalo 1 u-Limits guys ake umuntu angamasi uyacula lapho yes 2 indlela okugcwele ngayo e-studio ingalelana okay fine ngayiphusha-ke ngazama ngacula kodwa ngiyafisa futhi ukuphinde ngisebenze naye ngoba konke okumele akwenze njengomuntu naye osendimeni ukwenza ngendlela shame akekho umuntu owenza ngendlela yabona uma singakhuluma ngama-art yabo usikhanga ulihle waxhakaza uLimits wakanala shame namanje ngisabonga bese kuba khona yazi kukhona nalona owagcina efaka ibala yasagcina singasebenzanga yazi ngizogcina ngibukeka njengeqolo ngicela ngicela uMafizo ukuthi ngisayifuna ifeature wafaka imali ufaka imali last year February so ingoma yagcina ingenziwanga cabanga ngesizathu ukuthi ingoma yakhe yengalunga noma wena no ngafika ePinetown ukuthi ngalezo nsuku kwakusana izinto nje ezinzima ngempela ngangisadlula kuzona because kwakusanda kwenzeka esinye isigeme esinzima kwasho khona ukuthi uyangibona ukuthi angikho right angazi noma ngibona yini ngangikho right ngisho emoyeni kwaphoqa ukuthi ezengicela ukuthi hayi angikhululeke uzobona ngathi sisi-right masise-right uzophinde ngibiza yabo nje ngizizwa nginesikweleti ngifisa ukuthi uma ngibiza ngimenze into kakubani ngicela nje ngabhuti engibizi sogibela lapho ngilanda lapha ePay ayilandela la okwakho ukuthi sasinaphe bafowethu thina-ke sisahleli nayo intokazi yasempangeni ilalelayo uMagumede ngifuna ukuthola ukuthi la uzafuna ifeature noma uzofuna ukuyogibela ipholo sengifisa ukuthola lapho ngathi khona osekukhona ngifuna ukuyogibela ipholo noma ufuna ifeature ngifuna ukubila ngaze ngigibela ipholo empilweni yami lalela kahle khona ukuqonda ukudingayo lapha udingalela ipholo manje ngiyadlala ngifuna konke ibo mina ungangivusa ngisho ngo-12 futhi ozocula mfethu ziyakhala khululeka ngiyakubona ke la emavidiyweni usumphekwe iy'tawu zasegoli emaphezulu bheka phezulu ukuthi uMagumede Nkosi yami Jesu Kristu hayi uma kunokucula phakathi nje mfethu ziyakhala uma kunokucula phakathi yazi ukuthi ngisho umuntu othi Magumede mfethu akunakho ukutheni but ngisacela nje ukuthi uvele nje noma ungathi engomeni yami lapho ngivele ngicula ngathi ngiyashona kusasa wenze sure ngivele ngicula ngathi ngiyashona kusasa lokho kusayo kuyenzeka nje ingoma yakho nje mayimnandi ingoma yayifloway uyakhona ukuzwa futhi ukuthi hayi yabona la ama-voice azoblenda kahle yabo ama-vocals azoblenda kahle uyakwazi ukuzwa ukuthi hayi impela siyahambisana so khona nje ufele kubize sokuxoxela nje inganekwane nje kodwa phela kunankinga ngomculo kunjalo ebuculweni so kaMagumede mfethu engifisa ukuthola mfethu la ukuthi ngoba sesiyangazi emaphethelweni la insizweni lamaskani okushithi khona umuntu ofana noSesondoni wakwakuya la insizweni ngamaskani akekho umuntu adibana naye wakuphi yalo ukuthi dadewethu siyasebenza senza nezinsizwa la so okufanele indlela uyithathi le nale eqinisweni ngabe nginamanga mfana hayi ngabe nginamanga oyebuye bengconywana uyusaliwa noma wayehleka nje uyehleka phela sihlezi sihlala nomkhaya kodwa nje akazi wafika kulezo yalezi ba that DPS kwakusho nje kuyidlalela shema ngabe ngiqamba uyinqwele lutho zonke ziyakhala ngiyazi vele bahobile ngepokoza yakhanga akekho umaskandi ey'nsizweni okwakumisa kabi cha impela hayi nangu umuntu ofuna ukuze ngivume bo hayi uzongimisa kabi ezedele vele kwayena lo khona nje ngimbuka ngabehle engqondo kodwa phela kunankinga uzedele kodwa uyambona inthuza kabi hayi noma ngenza kabi uzedele la ipanje into yakhona
Bafowethu sihleli noMagumede okwakho ukuthi uyasubscribe bese wenza njalo ukuthi uphe ihlo thina sikulethele into yakho emnandi kakhulu. Magumede siye sibeke nemibuzo la bese sifika sekugcineni kunokhamba la bese sithi khuthu sichani nalutho oluphuzwayo. Liyibuzo yithi yazi. Futhi ukhamba. Akisho ukuthi usengenzela ukuthi wathanda mhlabe nginedokwe. Ngoba ngiyazi ukuthi mhlawumbe awufiki ngaseyikambeni angithi wena uyikhona. Amina. Awuthinti. Hawu Nkosi. Awubuloko. Lutho. Ubani? Jesu Christ. Engaphuza la yinja. Kulungile. So Magumede sesiya ngase ekuphetheni kwethu amazwi akho eyintombini ezisafisa ungena la emkhakheni wezomculo wamaskandi athini ongawandlulisa namazwi nje kubalandeli bakho abathandayo. Mina ngizodlulisa layo ngawatshela. Uma ntombazane usayimisele ngecareer yakho siyavala la. Yeah. Sivule la. Bese senze sikuzele. Wonke umuntu osebenza naye opposite gender yakho umfowenu. Maye mdala ubaba nomalume. Amadoda amaningi amahle futhi kunalabo aqabalasayo e-studio ngoba nawo azodlala ngawo. Futhi lawo bantu abasosuku usebenza nabo e-studio abaculayo abanakho konke obabonayo ukuthi sebenzile okuningi empilweni. Okumele ukwazi ukuthi bakhona abantu babo ababekhona kusukela besasokola. Akaze kwenzeka la ngelilodwa la ngakuthiwa umuntu oright empilweni akanamuntu. It's either lo muntu umlahlile ngoba efuna ukuba busy usafuna ukuba busy ebese kuyela kumuntu wakhe owayekhona kusukela izinto engakahambi kahle. Akaze kwenzeka ngisho ngaculi. Akaze nje kwenzeka Nkosi yami. Uma ukuthi ke bashiyene sekuzolunga it's fine. Ukhona kodwa khona. Manje yedwa niba u2, niba u3, niba u4 egcineni ngoba phela ne ondomanithana. Manje Mitha lokho yeshavi phela abantu bagula la ngaphandle. Ungasibona sifresh nje mhlawumbe siyagula nazo. Nakhe. Mhlawumbe siyagwinya asazi. Sihle kangaka kanti umuntu ngo8 kontayo yenza. Angisho ukuthi ngiyagula ningaze ningibuze cha angiguli mina. Isibonelo nje. Kodwa nje siyavala la. Uzoshada ngani vele wami uneke Jesu Christ. Uyayicabanga lento. Umuntu akabe yitshitshi. Umuntu akabe yitshitshi nje mfethu. Nangapha. Kunabathu. Manda. Kuyavalwa nje. Bala kuyenzeka nifike lapho. Nanokuthi nje vele angithi ungena kwi-industry unayo umuntu. Mina nje nginayo umuntu engithandana naye yabo. Ngiyangena kwi-industry. Okay fine. So ngiyampost. Yabo, sokuthi ngiyampost umuntu wami. Lo ngifikele kuyena la. Ngithothi ngifikile ngoba ngifikile la. Uzongibona la ngithi sishelane la. Siqomane la. Uyangibona ngiyampost umuntu wami. So sizokwenzeka siyolalana la esilalana khona. Uyangibona pho sengenza into dami isilimo esidumile phela manje ke. Yabo. Kubaleni uhloniphe wena, uhloniphe ikhaya lakho, ebese uhlonipha nomuntu okusuka ku-relationship naye ngaleso sikhathi. Kuphela nje. Imbobo Valia. Manje ngemuva Vali. Ngiyazi ngangayizwa. Yezwa nami ngazi. Le trend ukuthi ngathi ngayifaka inkingeni. Ngazi. Kulungile-ke ngisahleli nathi kwi-MM experience. Sinembuzo la. Yabo ngiyagoqoza lo kuhamba. Bese ngiyantomula imibuzo uzoyiphendula ngithi. Okay. Kulungile okay. Umbuzo oqala Magumede. Angithi unayo iPhone. Ngathi sobonile lo mbuzo. Cha, unayo iPhone ngithi. Yebo. Uya WhatsApp. Yebo. Lapha ku WhatsApp wakho iliphi celebrity nje elikhona lapha ku WhatsApp wakho? Yo. Uzobala ngaki nje athi imali 5. Okay. Khona uNelsiwe Faith Spear umbala ku-Durban Jane. Unelisiwe uMasibiya. Yes. Khona uMafikizolo, khona uLimit. Khona uSaliwe. Kukhona Amaqobe Twins. Amaqobe Twins. Yes. Kusengenzeka ngisibona shaya ingoma namaqobe. Ngicela sidlule kulo mbuzo.
Ngicela lo mbuzo. Izinto ekanje asiyikhulumi noze ngingiloye guys. Noze ngisense ngishawe istroke. Khona kodwa amaqobe twins efonini yami. Akhona. Khona wasani lapha, khona into encane, khona zamambo. Khona bakhona uthandeka Hadebe. Udoni. Okay, amaqobe twins afuna ukukhuluma ngakho. Uzamambo ngiyambona efeature show noSminoff. Singenzeka sikubone nawe ushaya ingoma naye. Uba uSminoff uzamambo. Yo. Sizobona khona kulo nyaka. Mningi umsebenzi ongihlalele kulo nyaka. Yeah, mningi umsebenzi ongihlalele kulo nyaka. Kodwa kungenzeka. Kungenzeka. Asazi. Singazi. Kulungile. Akudluli. Omunye umbuzo wami uthi ke uma Gumede ngabe useyintombi noma ngabe umuntu osenengane. Mina nginengane ezohlanganisa u9 years kulo nyaka. Anginayo futhi enye ayikho futhi engangayikhipha. Angilona futhi ishintshi ukuthi nje ngiphethe kahle. Ngasilungiseni. Mana. Ayikho akwayizana. Ayikho futhi engangayikhipha. Iyodwa nje. Iphutha lami. Iphutha lami laba lodwa nje. Engafunda kulona futhi. Waphinde wabona. Ngathi nje ukube ngiyoke ngiphinde. Enye ke siyozithola nini? 2030. 2030. 2035. So kubaba lo khona uyabona nje. Hayi yini leyo? Ngaklini hambe ngithatha abafanya nje. Mara bakubani wena nje uthe unomuntu iphutha akuyena phela ubaba engane yami kodwa udali wami. Cha phela shothi uzoba khona phela uzo. Oh sokudali. Awudali mfethu kawusho ka6 awukahleli. Awukahleli. Ngifuna ukukhulula kanje. Uselobole ngani? Inkosi yami. Ngisasingayi lapho. Cha manje ngihlekisa ukuthi kuzobe kukhululwe. Bekhulula nje. Akusena ndaba namalobolo. Awusena ndaba namalobolo. Ukukhulula noma 6. Awudlala. Edlala. Kulungile baGumede asidlule umbuzo wami ogcina mfethu uthi akazi uyithuke mfethu uba nenkulumo mpikiswano ezoba umncofana noma ningaze nifike e-studio ne-artist thizeni mhlambe kwaneyinkinga naze nathuka seniphambanisa amazwi. Hayi phela mina phela ngibhedelwa phela mina. Bayazi nje futhi ngathi bangayibuka bayazazi. Uzobona ama-comment la. Khululeka ke bhoza yami. Mina ngitshela futhi nokuthi ngizogqisha namanje ngibambele wena amaphupho mathupha. Umfana uyintombazane ngincenge futhi. Hayi, suke sibange imali, kushiya imali iyaqhatha guys. Kushiya imali iyaqhatha. Okuyenzeka kufike kulolo gaba ukuthi kuyenzeka nje kuyenzeka shame kuyenzeka even ngale eminyakeni nje mhlawumbe empilo emithathu edlule kuyenzeka nje sinqofana impela nje zikhali sinqofana futhi gcina mina ithwala kanzima le ndoda hayi gcina mina vele hayi phela endodeni kathotsha yabo lana sikhuluma ngomsebenzi so abantu abaningi bavele bethathe i-advantage yokuthi wena uyintombazane yabo ebese bezenzela umathanda kanti mina ngqweni ngisho bekuthiwa insizwe impela nje eqinile ejimile singabambana yebo ngekoloza ungishaye kodwa nami ngikolozile ngiyabona uphethe saphinda lisasebenza cha kodwa serious bazokutshela abangaziyo esengayi ngathi omunye wazi wakhetha ukudelete kwangoma online ngathi khipha ngoba manje imali yamayiko uyangijwayela yabo cha ukuba wekhangana tshela kahle ngabe ungenzani kodwa ngoba ngabakhamera esikhulu esobona ngelinye ilanga ayasingamusha singamhlakambalazi kulungile bafowethu siyayivala iqephu sesanamhlanje MC ezimnandi namhlanje behleli noMagumede intombi yasempangeni niyazi ukwenu ukuthi niyasubscribe kodwa ke Magumede ngeke ke ngamane ke singashani impela ngeke ke nje eyodwa nje mfethu ongathi nje ngengili eyodwa nje mbhemu sithi nje ngengili ufuna yiphi hayi noma yiphi ayikho ilingoma enjalo wayikho noma yiphi hayi lutho angaze ngithole nje online noma yiphi usikhanga wawucula naye ngithi ukhuphukela hawe ma ufuna le kasikhanga nawe engizeni ziningi cha khona le
Esigcina ukuyikhipa. Yes, lengcina ukhiphele ethi ngathola umuntu ngangitshanthi ngiyadlala kanjani njanyana leyo ngithi ayibo leyo yabo. Ngisho ngamemeze mina ngosidulela phansi. Phezulu gqabusele import. Ngiqala eqaleni. Ushilene kodwa ushilene ugcina. Yebo nje yabona lethi ngithola uthando. Hey man. Hey wena. Okay. Sithola uthando. Lapho sinyana themba khona. Eyibe uthi uyahla. Ebesuvela uthola umaqondana. Aweyo mangaza lento yenza ungenanhloso nayo. Iveli iphumelele idlulo hlelile. Awusika madoda. Hayi bafowethu akukho okuningi esingakusho thina kwethu siyayivala Magumede utholakala kanjani mfethu enkundleni zokuxhumana ithini? Ku Facebook it's uMagumede wenu omuhle. Ku TikTok umagumede_wenu. Ku YouTube channel yami umagumede_wenu. Bese uthi na Instagram futhi umagumede_wenu. Inumber it's 064-848-6256. Eyama bookings. Yes wena. Ayi ngoba izosho leyo nto. Savuliwe neminyango vele isamukele insizwa ungena. Abathi ukulinda kancane ngiqale ngibodliwayo kwamanje wenze njani? Bafowethu siyabonga ade nihleli nayo Magumede nontezi emnandi umfana waSibiya Olundi. Siyabonga sithi subscribe okwakho lapho. Short left. Danko.